Sibingelele yonke South Africa, these amadoda anyakazisa umuzi. Sibingelele wonke umhlaba la khona lento ifinyelela khona. Mabunda mfowethu. Sibuda. Awubingelele baba. Awu sibingelele yonke South Africa and people all over the world. Sithi sifikile la sizonyakazisa. Bantwana benkosi, before sinyakazisa nge-27 zika May ebukhoneni with amadoda anyakazisa umuzi laphana nje eRoadport. Ithikithi nje lu200 rand siyanimema nonke abafuna nje ipost ikhona laphana ku Facebook @amadoda anyakazisa umuzi. Sibuda. Mabunda mfowethu, Mvangeli. kunalabo mama abadayisa amathumbu. Abadayisa amathumbu. Labo mama abadayisa amathumbu kunento engishayayo ngayo. Ushawa yini? Njalo mabadayisa amathumbu balandelwa yimpukane. And mabunda nansi into engishayayo. Abayeke ukwadayisa amathumbu noma impukane sibalandela. Ngoba banento ukuthi le impukane banento ukuthi lamathumbu asilethele imali. Kodwa nansi into engichazayo. Bathatha into yokuphebeza. Kodwa baqhubeke mabunda badayisa. Yentasa ngiyasi kuneimpukane zikulandelayo. Kodwa qhubeka uyenze lento uNkulunkulu akubizele yona. Ngoba labo mama banesambulo le impukane asizi singodayisa amathumbu kodwa siza ngoba sidayisa amathumbu. Usathane uatheka into ekalile kodwa engaqalanga akayatheka. Wemvangeli le impukane azizanga kulabo mama kodwa siza kulento bayiphethe. Uyabona uma unoNkulunkulu usathane akalwi nawe kodwa ulwa nalento uNkulunkulu ayifaya ngaphakathi kwakho. Kodwa nayo into engithandayo awuveli ume uyibheke zizenzele kodwa kunalento oyithatha uyisebenzisayo. Uyabona wemntana sekhaya izwi likaNkulunkulu liyafana nale yanto lo mama bayiphethe. Baloku bathi kufana noJesu mvangeli lithi iBhayibheli usathane wamlanda wathi if indeed you are God throw yourself down and the angels will come down. uJesu waphendula what it is written, you shall not test the Lord your God. Why? Because it is written bekalokathi Mabunda sifuda asivinji impukane kodwa siyaphebeza. Mabunda umphebeza ufana nani? Ufana nomthandazo. Ngoba noJesu naye impukane zamlandela. uPeter wamjikela, uJudas wamdayisa kodwa waqhubeka waphebeza. Yena siphebeza. nayo into engisanga umthandazo. Sometimes umthandazo awushintshe isimo kodwa ukunikeza amandla ukuthi ubekezele phakathi esimeni. Lalela mvangeli, ngiyathemba tata ukuthi uShadrach, Meshach and Abednego bathandaza kuze umlilo ucime kodwa uqimanga baphila phakathi emlilweni. Why? Uma uthandaza sometimes izinto azishintshi kodwa uyakhona ukubekezela. Kuliwa namathumbu kodwa lo mama uyaqhubeka adayisa. Ngiyazi mntana sekune business usathane uyatheka kodwa kube bongaliqalanga bengeke atheke. Lo mshado wakho uyatheka kodwa kube bongayishadile uyijolela nje bekangeke atheke. Kodwa ngizothi namhlanje vumela inkosi ikunika amandla okuphebeza. Phebeza mntana sekhaya. Sibuda. Ngifunda into nayo. Ufundeni tata? Uma abantu bepheka abayishi anyanisi and abantu abaphekayo bazokutshela ianyanisi mawuyigrate uyakhala kodwa bayaqhubeka bayigrate ngoba yazi ukuthi lento abayigrateayo izokwenza isishubo sibe mnandi. Kodwa namntu asekhaya emabunda sinabo anyanisi bethu baba esibhekana nabo kodwa ngizothi namhlanje qhubeka ugrate lo anyanisi noma ikhalisa lento. Ngakhumbula indaba yemoto mvangeli. Uma imoto ihamba emvuleni ayimi tata kodwa ivele ikhipha ama-wiper iqhubeke iya phambili ukuthi liyanetha mvangeli kodwa the fact ukuthi liyanetha akusho ukuthi sime. Siyaqhubeka nohambo siloku sishaya ama-wiper. Wemntana sekhaya sulinyembezi uqhubeke nohambo. Ziyakushaya, I understand. Ziyanetha, I understand. Kodwa where you are it is not important. There is somewhere la uyakhona kubaluleke ukudlula la ukhona.
mabona mfethu mvangeli ibhodo mali likhulu kusho ukuthi anyanisi uzogreater kakhulu osho mabona mawuphethe izinto ezinkulu angeke ukhale njengabo bonke abantu kodwa uyokhala kakhulu uyazi inkinga yini mabona siya ngabantu ababizelwa ngalento thina esikile emntazika mawuphethe into enamandla inyebezo ikhalayo angeke safana nabanye abasifani mvangeli singaphila sonke sihambe sonke kodwa kusho ukuthi siyafana ngoba izinto uNkulunkulu asiphathise zona asifani dariswa nezimo esishayayo asifani abanye bangena entweni esinzima kakhulu inyenga baphethe into enkulu kakhulu abanye bafika bajikela abantu abaningi why baphethe into mabunda mvangeli lithi iBhayibheli uJesu wadibana neGetsemane wakhosa aye eGetsemane lithi iBhayibheli mayefika wathandaza umjuluko ofana njengegazi kanti anyanisa ayigreathayo ekusasa izomenza igama lakhe libe phezu kwamakhosi ngoba bunda wonke umuntu unoanyanisi yazi inkinga yini sibheke uanyanisi babanye abantu sikhohle nathi sinabo anyanisi bethu ngizothi nyebdarasika kumele kuyi talento kusasa yokuhlalisa namakhosi kusasa yokuphakamisa kusasa iyokwenza igama lakho libe likhulu ngaba mvangeli noJosepha naye ubeka noanyanisi wakhe abobhuti bakhe bamjikela kanti uanyanisi wakhe nyasho mvangeli kuthi konjalo noMose naye beka noanyanisi wakhe uShadrach naAbednego babhekana nomlilo kanti uanyanisi wakhe kanjalo noDaniel mvangeli umgodi wengwenyama bokuyianyanisi wakhe lalela lamntana sekhaya ungamhleki omunye umuntu ngoba wazi ukuthi kusasa sizokushaya ngakuphi ngoba namhlanje uShadrach noMeshach bangena emlilweni uDaniel ukuphi kusasa uDaniel ungena emgodini awuShadrach bakuphi ungamhleki omunye umuntu masimnetha ngoba nakuwe siyeza kunento mabunda yayenziwa ugogo ileyo mvangeli ugogo mfethu bekathi mangabe aya esitolo bekaya yedwa ayothenga igrocery normal aya yedwa abuye kodwa into ayingishanayo mabunda bekuthi mangabe ayothenga impuphu bekahamba nathi ngoba impuphu yasinda kunento engichazayo masothenga impuphu uma sikhala la ndleleni Nkosi uvela ukuthi ugogo awukwazi ukusindwa yinto edlayo ngoba lento ekusindayo kusasa yakusithisa kunabantu mabunda ababhekana nezinto uthithiko lento ekusindayo kusasa iyokusiza ngoba mvangeli lempuphu yakho yasifana nani ifana nesiphambano samsinda uJesu kodwa sasindisa abantu namhlanje kunabo mabunda kunabo sibuba bayashumayela ingenga yalesiphambano esake sasinda uJesu kodwa namhlanje izizwe ziyaphila abantu bayasindiswa ngenga yalento bayimsinda ngizubhlungu baba ugogo makhuluma lamazwi bewa offensive kodwa ubekakhuluma iqiniso kunezinto zobhekana nazo mabuzi kube ngathi ziyakoffenda kanti lezinto ezikoffendayo kusasa sokwenza ube strong ngoba iqiniso nalo ilinda angeke ube yisigora kodwa usaba insimbi kodwa insimbi iyona eze introduce ama-muscle kuzo bekangeke abe inkosi yamakhosi ukube wasaba isiphambano saveza ubuKristu ngaphakathi kwakho lezinto ezikuhlukumezayo lezinto obhekana nazo zizoveza the greatness in you ngoba iyasinda lento kanti the more isinda the more ama-muscles akhuphuka ngoba nasejimini mvangeli singangena sonke ejimini kodwa iy'nsimbi esidila nazo asifane abanye badinga ama-5 kg kodwa abanye bashaya ama-10 kg abanye bashaya ama-20 kg ingoba sisonke sisejimini kodwa iy'nsimbi zethu asifane webazalwane singakhonza sonke kodwa izinto esidila nazo asifane ngoba lama-muscles esiwafunayo awafane uma ufuna izinto ezinkulu expecta ukushawa izinto ezinkulu angeke
ke uthi kwa grade 1 ubhala itest ka grade 12 abaka grade 12 babhala ama-test ka grade 12 abaka grade 1 babhala ama-test ka grade 1. It's your size. Oh Mabunda, it's your size. Your size. Mabunda, kuyenzeka impahla mayiwashwa ishwabane. Ishwabane. And ukuze ishwabane Mabunda ukushwabaniswa ukuthi iwashile. Sure. Kodwa Mabunda nansi into engichazayo. Kunalento ekuthiwa ayini. And impahla Mabunda mfowethu ayino impahla ecold. Kodwa ayino ayikosa ayino ayine ebandayo. Kodwa ayino eshisayo. And impahla ingadingi ayino eshisayo. Angeke Mabunda yazi yaba right. Ngizwathi namhlanje mntasekhaya lezi into ezishisayo sizo ayini impilo yakho. Sizokhipha izinto engafuneki kuwe. Kahle kusho ukuthi uShadrach and Meshach and Abednego bebashwabene. uNkulunkulu wadinga ukuba ayina kanti uma angaba mvangeli uma ugqoka impahla eshwabene asiblame impahla kodwa siblame lo igqokileyo. Wemntana sekhaya the reason uNkulunkulu akufaka emlilweni uyakuayina ngoba abantu angeke bablame wena kodwa bayoblame lo kubhizileyo. Le nto obhekana nayo uyaayinwa mntana sekhaya. I understand kuhlungu kodwa kusasa mawuphuma uya ngaphandle abayathi bayathi umuhle ngenxa yokuthi amazulu akayinile. Vumela amazulu akayine kuyashisa. I understand kodwa ungayibalekeli ayini. And Mabunda nansi into namasi ama-temperature wama-ayini awafani ngoba ney'mpahla eziyo ayini ayifani. Uyabona umlilo Mabunda obasele wena nobasele mina awufani. Ubasela into engangawe. Uyazi inkinga esayo yini si-expect ama-ayini abanye abantu azo-ayina thina kanti angeke zasi-ayine. Le nto uJehova akubekele yona elakho lelitsho ukuthi uligwine. Abantwana basekhaya ungaqabanga ukuthi iayini izokubulala. Ngathi ungaba nesambulo namhlanje ukuthi lento obhekana nayo ayizange ukuzokubulala kodwa izokulungisa. Madoda nyathumuzi siyatholakala kuma bookings 064 6200 751 and follow us on all our social media platforms at Amadoda Anyakazisa Umuzi. Remember bafethu 27 zika May silaphe Rodiport Salvation Ministry siyonyakazisa kusabe kukhona lapha yawusisinozuko uZulu ukhaya lakhe uqiniso naye lothi ngokhala kubani sizabe sikhonza sonke nabanye abaningi abazabe bekhona. Ungaphuthelwa. Ticket 200 rand only bese uyangena ebukhoneni with Amadoda Anyakazisa Umuzi, the worship experience. And bafethu, thank you so much to Tulas MTV. Siyabonga bafethu, uNkulunkulu anibusise njalo. Amen. Amen.